Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu kodwa le video le different because isikhuluma ngo Vuyokazi ngciweni kanye ne fan base nenkinga eyenzeka kule channel ku comment section. Vuyokazi simazi Izingane Zesthembu, sayibona ijeni yakhe Izingane Zesthembu. So mayingase Izingane Zesthembu mangimbheka as a brand, zikhona ezinye izinto angazenza angafika ku social media athi enza ukuthi bengibone ngathi uqalile, bengibona enza ama braids, kukhona abathegayo kungathi into ezoqhubeka, into esangenzeka. Nansi inkinga la ebakhona we guys, angihambisani nobandlululo, angihambisani nokucwasana, angihambisani futhi nento ecishe ifane nejele kumina. Yisho lani lento, ukusupport uVuyo sikwenza ngenhliziyo emhlophe. Asikwenzeli kusukela endaweni ye-anger, asikwenzeli kusukela endaweni ukuthi ngihlabekisa bani, ngizibalele mina. Lapha kwizingane Zesthembu ngathi bonke sebehlangene babantwana. Uma sekukhona izinto abazozenza sezingaphandle kwe-TV show eyidinga isupport, sizoyisupport. Inkinga ke ngiba nayo mina, mangikhuluma ngabakamseleku, kuyivideo nje eqondene nabakamseleku nakya uVuyo phakathi, kube sengathi kunempi. Ukuthi we guys, ngenxa yesikhathi angikwazi ukubuyela kona wonke ama-video ngilalelisise kahle ukuthi yini efike yaba yimbi esidala ukuthi ube nale comment. Kube uTirelo, mangeke ngaphatha igama la Tirelo nangiya uVuyo, kube futhi i-comment ukuba ngathi usanempi. Njengoba ungizwa futhi ngimdala kunalezi ngane zakamseleku, uma sebenza enye into ehlukile ngingasa-review i-TV show noma kuyivideo oyezwa kahle ukuthi ayinakho ukuxabana, mase uba ne-agenda yokuxabana, mina ngiba nenkinga nalokho because angizile ngalowo mqondo. Kube ubandlululo oluvele kuleya group we guys. Abo leya group ebethi Izingane Zesthembu, engicabanga ukuthi sishintshile manje. Into eyangikhipha lapha yangisasha. Kwaba khona isithombe sengane usingabakho. Waba khona abawu-2 noma abawu-3 abakhuzayo ukuthi hayibo, musani ukwenza into enje enganeni. Kwaba khona ophendula ngokuthi nomacele kuthanda Nesthembu babe menza njena, mawungathanda ukuthi sikhuluma ngayo basho kwi-picture yengane njalo. Mawungathanda ukuthi sikhuluma ngabo ungaphuma. Lona ekhuza i-bullying. Omunye wathi phela izono zengane, izono zabazali zivuela ey'nganeni. Angene umuntu ozo-operator from i-anger. Yonke into fanele ngiyibuke nge-anger, fanele kube ne-bullying la ngesenasidingo khona. And angikwazi ukuhlala ku-episode 11, 12, 13 ukuze ngijustify into engiyazi ukuthi wrong. Akekho futhi ozongifunza inzondo. Akekho futhi ozongifunza ukuthi ngizonde bani. Angikwazi ukuzonda lezi ay'ngane. Njengoba ngasho eminyakeni yami abantwana engibazi ukuthi bazolwela ubaba wengane noma balwela i-boyfriend, bona banento eyenza ukuthi belwe beze begcine sebethukana kangako. Ngaleyo ndlela abathukana ngayo akwenzi-ke sense kimi ukuthi ngizobambelela kuleyo nto ukuze ngibe nesizathu sokubhulisha omunye. But ukureviewa i-TV show kuhamba nokuthi ngiyibonile le episode yahamba la. Sesithatha sithi sekuyo social media updates because bayini reality TV stars, sesikhuluma ngento ehlukile. Uqhubeke ube nalo moya wakho ukucwasana. Yo we guys, kuleya group kwesinye isikhathi beke benze ngathi awubelongi kuyona. Thina siyithatha ngokuthi i-group yomama because mayi group yomama sizoba nendlela ukuthi sikwazi ukusupport abantwana, kuvelana izinto ezipositive. Esikhundleni sokuthi beshare izinto ezipositive, ime ngento eyodwa. Usingabakho noTirelo, usingabakho noTirelo. MakuTirelo kunamagama ukuthi ingulube, ingulube encane, yonke leyo nonsense. Ngenze njani? Ngazama ukuthi ngizoma ekufakeni igama likaVuyo kuze kube nento ayiveza ku social media esivezayo ukuthi
lana i-support ayicelayo yini or uqhubeka wenzani, because bengakubuka ukuthi mayiphuma kwizingane zesithembu sizomcwasa because bayizingane zesithembu bonke, yena waseba nejeni ehlukile. And enye into, mina ngithanda ukubambelela kwinto enegative. Nginaleyo nkinga, mhlampe akuzwakali because i-TV show engikhuluma ngayo izingane zesithembu ibihamba ne-break up from episode 1 to episode 13, but lokho akusho ukuthi lana sekuzothi umpumelelo wenza something ngisho utheke into enegative njalo. Uvuyo wenza something ngisho utheke into enegative, uThando wenza something ngisho utheke into enegative. Ayenzeki leyo nto. Akekho futhi okwazi ukungifundisa inzondo. Ngizoqhubeka ngimsupport uvuyo, kodwa angikwazi ukuba la engathi sengisejele khona, because kunabantu besifazane ababhilivela ukuthi if uzohlala kule group ubehave ngale ndlela, ukuhlala kule group kufanele ureason ngale ndlela, ukuhlala kule group kufanele ujustify ukuthi kubhulisha uThando because ku episode 13 utheni. Una-40 ngeke uphume emgwaqweni uyolwa nezingane ezibanga umfana, kodwa una-40 uyophuma emgwaqweni ufike ukuthi izingane zami yekani lento ayikho right, uya-correcta lapho. Labo bobabili banephutha ngento abayenza ku-episode 13 uma ungayilandela uzwe amagama abo, but ngoba unendlela eselective yokuthatha izinto, ufuna ukuma esayidini elilodwa, uthi ubani ungcono kunobani, kuqhubeke kuze kufike ekugcineni. Asikwazi ukwenza sonke lokho, asikwazi. Kuwesi-ke, okay fine, sukubambile sorry okwabo, because lo episode 13 ngikhulumelana lento guys, ngisazokwenza i-review yezingane zesithembu. Angisitholanga isikhathi ngiyibukile i-TV show, and mase ngiyibukile i-TV show ngiyathanda ukuxoxa nalabo abasuke bethanda ukulalela le nto esiyixoxayo uma ngenza i-review. Ngolwami lwazi iy'ngane ezilwela i-boyfriend noma kabadala behlanganiswe i-boyfriend bakhulumisana kabi, kodwa ngikwazi ukubabambela leyo nto udu. Leyo nto nje ifana nenzondo, into engayimisela ukuyifunda manje, and ngiyayizonda-ke into yokuthi kufanele ngibe nento engizoyijwayela ukuze uhlale nalapho. So ukusupport uvuyo kuzoba different, because mina indlela bengibuka ngayo bengithi izingane zesithembu zizoqhubeka. Mayiqhubeka ingane zakamsele, kodwa sizomshiya ngaphandle makukhona izinto azenzayo, kukhona ama-brands asebenza nawo enzani, because ufike nale show. Nanokuthi-ke singacwasani, but manje uma ulethi igama likavuyo kufanele kube ngathi kufanele kuzwakale unoku-undermine uThando, kufanele kube kufanele njalo kube nento ethile embi ozoyisho ngoThando. Leyo nto yekimi ayiyenzi sense. Kube ividiyo yakamseleko engahlangani nhlobo-ke nabo abantwana laba-ke abaney'ngane nosibindi nale gama lavuyo phakathi, ukucwasana okuvuka kuleya group. Ade ucabanga ukuthi i-group yomama. Akukho wrong ukuthi umXhosa wakithi, umZulu wakithi, kodwa kwesinye isikhathi ungathi ungayishiya leyo nto. Usuwenzelani? Nibaningi egroupini, nize ngani ngento enhle, nize ngani ngokuthi ekugcineni siyosisa abadala, sizofundisana. Manje masuzoloba ukuthi umZulu wakithi, so mase kukhona umXhosa kule group aphume, angazi ngibe naleyo nto nje ukuthi engathi kuningi, engathi ngiyasala khona, engathi ngiyasala khona, because mase unalento ye-ownership njalo, kanti thina besithi okay fine, siyayibona usho ukuthi phela kanje, uma ngapha, uma ikhona into ayenzayo sizoqhubeka simsupport. Manje le support ihambisana nokuthi uThando uyingulube nengulube encane. Angihlangani-ke nalokho, angihlangani nento engiyazi ukuthi iyabheda. Anginaso futhi isizathu esingazwakala ukuthi ngithi ngoba wathi so uyingulube encane. Ngawadilitha lawo ama-comment ngaze ngababhlokha abanye. Nakulaba abadala amakhosikazi amseleko
uma bese kukhona okhuluma into engayiqondi ukuthi thini bengiveke ngimbhlokhe. Ileyo nto ke ngenza ukuthi ngithi pause, ngoba bengithi nje mina ngizothi ngibone isithombe sakhe emuhle noma ney'ngane ngithi cha waze wamuhle uVuyo. Kuqhube kanjalo because anginakho ukucwasa nje akusiyo into yami. But mase yenzeka lento kufanele manje ngize ngihlukanise iy'ngane because ngi-accommodate i-group ethile. Hayi guys, asifani, ngiyaxolisa, asifani. Mhlawumbe ningangazwisisa kahle nabanye bethi ayi siyaphuma kulo fix, kodwa nje eyami indlela ukuthi ngizomsupporta as i-brand, but ukusupporta yena akuhambisani nokuthi ngi-undermine uTirelo or ngibe nezinto engizozisho ngoTirelo njalo because sengikhuluma noVuyo. Noma ngabe ngiyakholelwa ukuthi into ayenzile i-brave, uzenzele yena. NoTirelo naye uwenza wakhe ama-mistake, naye wenza wakhe ama-mistake. Abantwana labo bayakhula, ngimdala kunabo, mase ngicindezela omunye because ngisupport omunye, ayiyenzi sense kumina. Ngoba khona omunye uzofika ethi usebemjikele uTirelo, usebemjikele uVuyo or bayamhleka. No, ilento engibona ku-comment section eyenza ukuthi ngithi pause, ngoba bengazi mina ukuthi laba bakweZingane Zesthembu bayaqhubeka ngithi izolobu uzivela izinto zabo, amathuba ayavela. NakuVuyo uma kuvela amathuba ngithi angizukwafihla, but ukufaka igama likaVuyo kuvele uze, noma ngabe uze uba positive, uzoletha into enhle, usuyayifunda i-comment uyabuka ukuthi kanti why. Kwaba yilesikhathi bebhulisha umntwana-ke guys, yabo lapha abafaka ngicabanga ukuthi into ekhona kwiBhayibheli ukuthi izono zomzali ziwela ey'nganeni. Angizange ngize ngi-understand kuzobena namhlanje ukuthi umuntu omdala uyenza kanjani leyo nto eyenza enganeni. Enye into guys, yazi kungenzeka mhlawumbe ukuthi ngempela yinto ofika uyenze ku-social media kodwa ikwenza ube mubi. Uyacabanga nje ukuthi una-40 una-30 ubhulisha ingane ena-1 because isizathu salokho uma wayo wambona emini ku-TV. Ma uyilandela kahle leya show uzokwazi ukuthi uVuyo noTirelo bebengashayisani kahle hle ubabuka ku-TV show. Into ebisiyenza kugqama kaTirelo ukuthi uTirelo yena ubehleka noSibindi, kanti uVuyo unama-issues noSibindi. Noma ngabe-ke i-storyline sabo sihamba kanjani, angifuni ukucindezela omunye ngoba ngijabulisa i-group ethile. Yingakho-ke i-support yami izomele ekutheni ngi-support uVuyo as i-brand, hhayi ukukhulumela ukujabulisa labo sisi labo mama nalento abanayo, ngoba ngikwazi uku-operate from indawo ye-anger nendawo yokuthi angibhulishe omunye nendawo yokuba yi-victim. Mina ngikholele ekutheni into ma uyibona ukuthi ayikho right ufika nama-solutions. Ma umdala ulethe ama-corrections, ma umdala ulethe ubulungiswa. Bakwenza kube difficult ukuthi ukhulume ngoVuyo kahle because bazofika nalento ingulube wangcono, ingulube encane wangcono ngokuthini. Mase ngingena noMayeni-ke phakathi, yazi ukuthi ngimfakelani uMayeni phakathi. Masibeka uTirelo, abantwana bakweZingane Zesthembu nabazali babo bonke, onke amaphutha abazowenza bona beyabantwana asikwazi ukubuyela kubazali kade sibonile ukuthi ingane yenzeni. Manje wena wenza kube nzima ukukhuluma kwezo because unento yokuthi uMayeni 1 2 3 4 5. Mina ngiwufix ngizamile ukuthi ngihloniphe ukuthi kunomzali kaVuyo. Manje wena masufika ukuthi uMayeni wenza sengathi uwenza, mina ngibuza ukuthi awuyibuzi ukuthi lo munye umzali uthini, because amaphutha ey'ngane zizodwa, iy'ngane zayithathela iy'nqumo noma ezinye izinto zibuya zize kubazali. Enye into guys ngiyayithanda siyithatha ngokukhula, mhlawumbe ukuthi ngihleka kakhulu kuze kube ngathi ngumuntu mhlawumbe onomsanganyane. Ngiyayibuka mina leyo nto ukuthi if uzothi uMayeni ingoba kuyehlela yini, ma uzothi uMayeni because manje ukhulumela egameni lokuthi umama lo,
Asikwazini ukukhuluma ngomama bamantombazane. Senze njani-ke ngoba sihlonipha abazali, sivele siyabakhipha abazali. Uyabona? Ngoba ifikile isikhathi sokuthi sinama-questions esiwabuzayo, sibuza kubaphi? AbakaMseleku kuphela. Manje sengathi siyakhetha because abakaMseleku bona basendaweni yokuthi kumele bephendule beyabazali, kanti abayiphelezeli iy'ngane. Manje uma ulobe uyisho le nto uzama ukuthi ikhona into oyivezayo ukuthi phela buka ukuthi uma ukhuluma ngomayeni usho ukuthi simbuze yini nomunye umzali ukuthi yena umephi kule nto. Yileyo nto-ke siyizibayo siyeqayo ngoba senzelani? Sihlonipha abazali ngoba nathi sinabo abazali. Hhayi, nikwenze kwaba kubi ukusaphotha uVuyo uma uzongena egruphini. Ungcono vele umsaphothe mina, ungcono ngimsaphothe as i-brand because angikwazi ukuhlala egruphini engathi kunento engathi nje inomoya omubi, nozamayo ukuthi uyalungisa akufuneki, nokucwasana. Ngoba masilobe usifika egruphini njalo kube kuthiwa umXhosa wakithi. Awusazi-ke manje ukuthi sekuyi-family meeting noma ku-wrong ukuthi ube khona ungayena umXhosa. Hhayi, mhlawumbe sengikhuluma kakhulu guys, ezinye izinto ngibe ngayi-understand. Nakhona ukuthi i-journey yabo iyahlukana. Akusho ukuthi lona omunye sesomzonda uwaya. Sekufanele simfisele okubi. Ukuthi mhlambe indawo angazi noma indawo engiphuma khona shuthi iney'ngane wrong ngoba sengike ngayibona iy'ngane zilwela umfana. Balamula futhi abantu abadala baziyala ukuthi ningayenzi lento zize yishayane. Manje angikwazi ukuthi sengibona into efanayo ku-TV sengiyithatha ngifuna ukuyigona lento, ngifuna ukufaka usizo esikhundleni sokuthi i-solution ikhona. I-phase leyanto iyadlula. Bayakhula laba bakafiki ngisho ku-30. Basazokwenza amanye amaphutha futhi bayakhula. Why ngizothatha into ye-episode ngiyenze isizathu sokuthi lona kumfanele because umini unjani. Ayi, enye into nje uvele ubone ukuthi izokudraina uma uyenza. Nokubamba inzondo because yazi khona ezinye izinto othi lena i-beyond i-control yakho. Lena awukwazi ukuthi uthini. Kube nento ene-solution. Into ene-solution ukuthi uma uVuyo esenza something simsupport kanjani. Yini into afika nayo entsha silapho. Wena ufuna ukuthini? Kumele senze uVuyo muhle, senze uTirelo mubi. Senze uVuyo muhle, senze uTirelo mubi. Sikhulume kahle ngoVuyo, sikhulume kabi noTirelo ngoba isidingo singasekho because wena awumthandi. Mase kuvela into yokuthi shuthi nawe umntwana. Wake wezani ukuthi umZulu nomTswana? Ayi guys, nisixolele bandla, ayi nisixolele. Futhi mawukuthi kanjani nizwa ninganeliseki, ayiphoqelekile lento yala esenzayo amavidiyo ukuthi uyilandele ungayithandi izigcina icasule because lento yakho ukuthi u-negative kuyona yonke i-comment section. Lo uyikhethele ukuhlala noMpumelelo, abuke ukuthi ijeni yakhe noMpumelelo iphelelaphi. Manje sekufanele ngimbhulishe mina njalo because iyona choice yakhe leyo, kufanele ngimbhulishe njalo kodwa ngiyazazi ukuthi ngimdala kunaye. And le nto le bullying indlela engithi ngisukumela ngayo ngifuna ukuthi igcine ifike ey'koleni ukuthi sinenkinga ukuze sisize abanye abantwana because ngiyabona la ku-social media abazali bahluphekile ngey'ngane zabo ngenxa ye-bullying. Ngendlela i-bullying ewuhlupho ngayo. Sengiyafika la ku-social media because ngikhuluma nge-TV show. Uma ngikhuluma nge-TV show sengifike ngathanda omunye kakhulu kunomunye. So lokho kuzonginika isizathu sokuthi ngibhulishe lo munye. Hhayi. Nento embi-ke nje angifuni ukuyivulela isikhala enhlizweni yami mase ngiba nesizathu. Yingoba wakhuluma kabi ngengane ku-episode 13 manje eyakhe naye seyimbi. Yini leyo nto?
leyo nto yini? Ngoba angikholwa ukuthi sengakuchazela kawu-4 into engaziyo futhi ukuthi usuwake wayibona. Nakhona la ku-social media usuwake wabona abanye besifazane belelwa indoda. Wabona futhi ukuthi imizwa yabo iphezulu nezinto abayikhulumayo zi-wrong. Noma ngabe ziyiqiniso ukubona ngaleso sikhathi, kodwa akukwazi ukuba into ongayisebenzisa njengesizathu. Ngiphinde ngikubuke futhi ubhala i-comment usuzenza umzalwane, udlule kwelinye, hayi guys, hayi bandla ngeke. Yazi why ngiyilanda lento engiyilandayo, ingoba ngizokhuluma ngezingane zesithembu. And uma ngizokhuluma ngezingane zesithembu, sekumele ngiwakhethe amagama ukuthi noma ngizwile ukuthi kuthiweni la, ngiyenza kanjani lento ukuyikhuluma kahle ingabi yimbi. Ngibalekela lento eyenzakalayo. Ukuthi kube khona i-comment, ngidelete i-comment yokuthi ingulube ibhalwe umuntu omdala, wesimama, wesifazane, umama, ugogo. Ukuziphatha kahle akusiyinto ebizayo. Nokukuvumela nje ukuthi ziphathe kahle akusiyinto ebizayo. Kuba abakamsele kumndeni loya ekugcineni kwakho konke. Manje angifuni mhlampe ngokuthi ngenza ama-reviews mase kuba ngathi ngiyawucontrola loya mndeni kwi-comment section, because ngiyayibuka i-comment section lela khaya linjani, omunye ezethi uyaqalekisa. Ezinye izinto nje guys vele zibe muncu, uyabona? Manje into engikhathazayo, umnikazi wale ndaba angaze ngimbone njalo. Ngimbonile exabana noSibindi, kodwa angaze ngimbone nje ukuthi lento le eyenzeka kwi-fan base ihambisana naye, because yonke lento eyenziwayo engiyibuka iyindlela ethile yenzelwa egameni le-support. Angiyazi ukuthi support enjani lena, angazi. Kodwa into engiyenza ukuthi ngikhulume nje uzobuza ukuthi hayibo we-fix le video yakho asi-understand. Ngikhulunyiswa ukuthi ngizokhuluma ngezingane zesithembu, and uma ngizokhuluma ngezingane zesithembu kumele manje ngicabangisise ukuthi njengoba bexabane bathi, ngizoyenza kanjani lento ibelula ingasindi. Ngibalekela i-bullying, ngibalekela lokhu ba-toxic obekuvela ngikubona. Kwesinye isikhathi ngimi ngise ngifuna ukubona ukuthi ukhona yena ozophendula la, kubona ukuthi kuyazwa kule nkulumo mhlampe niyazwana maniphendulana kwi-comment section, because ngiyabona ukuthi akuhambi kahle. Uyalayeka uthini angithandi mina ucindezelana, angithandi. Nokugona futhi izinto ezi-wrong angithandi. Uyenzeka ngephutha, nami ukukhuluma mhlampe ngingabhimba mangikhuluma ngesinye isikhathi, ngoba phela manje angizile ukuzoba perfect phambi kwenu, angizile ukuzoba ngcono. Kodwa angikwazi ukuthi ngiba mdala ey'nganeni ngiyazazi ukuthi ngimdala, ngivumele into engiyibuka ukuthi i-wrong. Manje indlela engibuka ngayo mina, uma uzomele ekutheni usupport uVuyo, fanele nje umzonde utirel kuleya group. Hayi-ke guys, sizoqhubeka ngendlela ezoba right. Mina ngizolinda ukuthi uthini uVuyokazi uma ikhonto eshoyo, kube yileyo nto ayishoyo ukuthi nali ibhizinisi lakhe, nayo into ayiqalayo, uwenze njani, nayo i-brand asebenzisana nayo, usupportwa ngani, lokho. Ngoba leyo ukuthi manje kufanele kube nempi engiyikhandayo njalo. Nanokuthi manje uma ngikhuluma kube sengathi ngumqhatha nomndeni wakaMseleko, uney'ngane laphaya zaVuyo noSibindi, and indaba yabo isele kubantu abadala, njengoba bona beyiy'ngane beqhubeka bekhula benza amaphutha. Khona waze wabhala ukuthi angazi intandane enhle injani, ngathi hayibo intandane ubani, ngoba labantwana bayaphila bobabili, intandane ubani? Manje fanele zonke lezi zinto lezi uyithathe because ufuna ukuzwakala kahle lapha egroupini, because baningi. Mina ngikwazi phela ukubona abantu ukuthi manje lo akakhuluma into eyiqiniso, ukhuluma negroup, ukhuluma nabantu abaningi ukuze bemuzwe. Ukuthi-ke yokuxasana mina ngimdala, ezinye izinto ngiyayibuka zibe lula.
Kodwa mase ngibuka ukuthi-ke laba abanye ngoba phela lapha egrupini kuhlangene omama bathini, uyakha ububhidliza ngoba ngesikhathi ucwasana uyabakhipha abanye. Nokulunga-ke ukulunga akusiyinto edinga imali, akusiyinto edinga i-degree, ukuzifundisa ukulunga nje. Si-understand-a idrama efika ne-TV show kodwa sengisho ukulunga. Ukulunga yikuphi? Ila ongathi ungeke ukhulume ngengane encane uthi ingulube encane, ubize ingane ngesilwane. Ukulunga nje. Ngaze ngabe umzalwane-ke manje bengifuna ukuthi ngiyicacisele ngoba phela ngizokhuluma ngezingane zesithembu. Kade ngibuka nje nako season 1 nako season 2 manje hayi Uthando Nesthembu manje bayangena labantwana sengilobu ngihlele entweni yokuthini ngizokwenza kanjani lezi zinto ezine chaos la ku TV show ezine drama ngilethe kahle ngendlela engazukwakha lempi le bullying. Ukuphambana kwembono akunankinga, inkinga yi-bullying, inkinga ukucwasana, inkinga ubandlululo, inkinga ukunyanyiswa ukuthi sisingane yinhle, ukunyanyiswa ukuthi silinganise izingane, ukunyanyiswa ukuthi hawu alenze iqiniso uSibindi ezifa kufanele alenze iqiniso. Sekufanele zivume lokho okushoyo ngoba kukhona indaba ezikujabulisayo kuwena. I know guys, futhi enye into ngibona ngathi nizenza inhlekisa serious ngoba omama nosisi abadala lapha nizenza inhlekisa kube ngathi ikhona into ethile ngane efuna ukulungiswa indlela esenibehavior ngayo. Yabona ukuthi kuba serious angikuthandi kanjani? Bengithinta le ndaba ngoba ngiyeza namalona. Ngiyeza namavidiyo. Manje nje impela fanele ngiqale ngendlale ukuze ngibalekeleni i-bullying, i-body shaming, ukucwasana.